namhlanje unizela nezinye indaba okungenzeka kube abanye bazo lezi indaba engiyiphethe namhlanje baye bangazi ukuthi kwenzakalani kubona empilweni zabo ngesikhathi zenzeka lezi zinto. Kakhulukazi namhlanje abantu engizokhuluma nabo nengiqondene nabo abantu besimame ekubona baba nenkinga, abanye babo uthola ukuthi abazi ukuthi lenkinga ebaphethe imayelana nani. Uthola ukuthi omunye umuntu mhlambe uyathi exoxa noma exoxe enganakile exoxela umngane wakhe etshela uzothola usizo, uthola ukuthi nomngane wakhe akanalo usizo. Uthola ukuthi uma mhlambe elele zonke izinsuku uzwa ekseni njalo mevuka zibhlungu ingono zamabele ngathi kade zincelwa ingane. Uthi uyaxoxa kumuntu amxoxela kanti mhlambe naye akazi ukuthi intoni lonto futhi angasizwa yini. Kwesinye isikhathi kuyenzeka kwesinye isikhathi uphuphe engathi ulele nomuntu wesilisa, kwesinye isikhathi uphuphe umlungu, kwesinye isikhathi kwenzeke nje uphuphe umuntu omaziyo. Kanti njengoba uphupha lowo muntu nje leyo nto efike kuwena izishintshe ngalowo muntu loyo ukuze wena ubuke ngathi uphuphe lowo muntu kanti cha akuyena lowo muntu isilwane. Abantu abaningi yabahlupha kakhulu leyo nto ukuthi basiphupha isilwane kodwa bangazi ukuthi baphupha isilwane. Umuntu azi ukuthi nje ngivuke ngaphupha ubani noma umakhelwane ongubani ngiphuphe ngilele naye, kanti cha kuve kumakhelwane isona isilwane sizenze umakhelwane wakho ngoba senzele ukuthi ungasheshi ubone ukuthi isona siyakusebenza. Abanye abantu baze bathi noma bekade belele besifazane bavuke sibhlungu ngisho isitho sabo sangasese, umuntu angazi ukuthi bekwenzakala nazizwe nje ukuthi kukhona umsebenzi angathi kade wenza kanti into beyenza ngempela kodwa enziwa ilesi silwane esiba incindezelo kuwena futhi esakha ngisho ukuthi masikhona lesi silwane senza ukuthi nabantu bangakubuki kahle, kungabukeki kahle umuntu bekubuka akubone ngathi unesidina kanti ingenxa yalesi silwane lesi esihleli kuwena ekuyisona esenza ungabukeki kahle kube umuntu ongathi awuthandeki. Uma ke kwenzeka kanjalo kuyaye kufanele ukuthi uthole umuntu onolwazi ukususa isilwane noma ukususa leyo into esuke isiyincindezelo nakuwena nakubantu abakubuke ngathi wena awuthandeki nje unesidina. Uthola ukuthi noma uzohlangana nomuntu ujambingela umuntu avume njani yebo uyabo ubona ukuthi umuntu akathandi ukukhuluma nawe ngoba yini ilesi silwane sihleli kuwena sikwakhela ngisho isidina. Kuye kufanele ukuthi uma umuntu wesifazane uyibheke izinto ezikanjalo ngoba kuyenzeka ngisho nakumuntu wakho imbala ozwana naye uthola ukuthi uyayibona lenkinga kuwena kodwa akazi ukuthi uzothi inkinga yakhe intoni. Ungazibone ngesinye isikhathi mhlasimbe evane kushiya nje kanti usekushiya nje ingoba uzwa unesidina kanti lesi sidina sakhiwa ilesi silwane sihleli kuwena ngoba lesi silwane uhamba naso njalo sihlale sikuwena. Thina ke siye simsize kanje umuntu onalo nkinga enjengalonto uma nje ezothi mayifika bese efike exoxa udaba lakho. Omunye umuntu uyafuna ukuthi mhlawumbe ufuna ukuzwa qala ukuthi wena uzothini. Omunye afika athi cha ngicela ukuxoxela nje lokho udaba lami ukuze ngazi kahle unguxoxile futhi ngizokwazi ukuthola usizo lanele. Kwesinye isikhathi ke kuyenzeka kube ngalesi sikhathi kwenzeka kanjalo kuba ukuthi thina esingabathandazi sizokwazi ukuthi sikusize ngamachiba athize ekudingela uwasebenzise asusa into ekuwena mhlawumbe njengasi silwane nje sisuke siyincindezelo phela kuwena ngoba sisuke sihleli kuwena sikucindezele sivale futhi zonke into zakhe ingekho nayodwa into yakhe ehamba kahle.